Qalile. Qalile. Ya bafowethu, yila bholo njengamanje. Ngifice elinye igagu bafowethu, akukho okunye, sicela i-support. Sicela i-support. Ubhongolo bafowethu luqukethe ama-artist amaningi kakhulu, amaciko, abantu abanengqondo, abantu aba-right. You understand? So asambe. Ngicela ngicele sandla sami, ngicela ngicele sandla sami. Ngicela ngicele sandla sami, ngicela ngicele sandla sami. Wephelelele inhliziyo yami. Stevi! Mhlathi wakho mfana. Bengicela ningifollowa lapha page, uthatha abantu SA lapha, ngakuthokozela kakhulu. Ma uba igama lakho? Uthatha abantu SA naka-Facebook nje likhona page lami lapho khona ngizama khona nje. Ngicela ningifollowe uma ukuthi Ungangene empini mfana, uyazi. Ungangene empini, shaya ingoma. Siyabonga. Ne? Shaya ingoma mfana. Usudumile wena. Siyabonga. Ukhuzana ukubonile wakuvuma. Ngikubonile mina ngikuvumile. You understand? And sikubona kini. Ne ezivutha emaputaleni zimvumile. Zimvumile. Phansi eJozini. Yebo. Yeah. Yabona kithi ngiyabona. Ube right. Yes. Ayikhulu ingoma bafowethu, sicela i-support. Ijongo ikhulu ingoma, ikhulu ingoma, Ipage siyabonga lami kakhulu. uthatha abantu SA. Thatha abantu SA, nimfollowe bafowethu, nimlandele, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Silawo phongolo nje manje ncotshana. Siyabonga kakhulu. Hola.